Bhekisa mkhulu. Hluphekisa kahle. Boleka imali kuyena. Boleka imali kuyena engango 100 rand. Umtshela ukuthi uzomkhokhela uma kubuya ufuna ukufaka ikhadi lagesi. Uzomkhokhela mekubuya ingane esikoleni. Kanti le mali le awuzoyenza lutho. Ngesikhathi ekunika nje bese ukhipha ingane straight esitolo. Iyothenga abona ukuthi ngempela uyothenga ikhadi lagesi. Uma kubuya le ngane umuntu uhambisa lo 100 rand lo wakhe obewuthathile. Lo 100 rand wakhe sesiwenze nje nake. Siugcobe amafutha kaXamu. Sagcoba amafutha enhlwathi. Sase sathatha umlotha lokuthiwa umlotha wamandiya. Sathatha ilucky stick lebhala ukuthi devil's blood. Sayisusa le insizi yakhona. Sase sayixova yonke lento eyistaff sayihlanganisa sayisula kule mali le. Sithatha le mali le. Sawuyilengisa ethuneni. Izohlala lapha ethuneni isikhathi silengise endwangu eminyama ezilile 7 days mase siyayilanda siyayibeka le mali. Ngesikhathi wena sesikunika le mali, sikunika imali enespoki. Ufuna ukwazi lo, sikunika imali enespoki. Wena uyithatha le mali uyifaka kwenye imali. Thathe le mali uyibeka noma ikuphi. Isipoki singene ekhaya. Isipoki singene ekhaya. Uyazibonela ke phela nawenza njalo. Isipoki singene ekhaya suke sifuna ukuthi uhlupheke. Ngoba it was too much. Funa ukuthi uhlupheke. Uze umoya. Siyabonga.